Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje ngale ndlela esihlangene ngayo. Muhle, uyaphila. Hey bakithi. Angazi ukuthi kodwa ngingenze njani nonke nginizwise lobu bumnandi bokuphila nenkosi uJesu. Yazi wonke umuntu nje ngimhlephulele ngimfakele enhlizweni ezwe ukuthi kumnandi kanjani ukukholwa. Kumnandi kanjani ukuphila noJesu. Kumnandi kanjani ukuphila impilo engcwele. Kodwa sibekelwe into enhle bafowethu, impilo engcwele. Awukhathazwa lutho, awucabangi lutho, okuqhamukayo uthatha ukuphonse kuye njengoba esho u1 Peter chapter 5 verse 7. Niphonse kuye inkathazo zenu ngoba uyanikhathalela. Bakithi. Kodwa-ke ngiyazama ngomsa kaNkulunkulu lokho esikuxoxayo. Uma ukuthatha uzokuzwa lokhu ukuthula, uzobuza ubumnandi. Uma nje ukuthatha ngoba ngikwazi ukukufaka mina. Uyena kuphela okwazi ukukufaka enhlizweni yakho. Uyena kuphela ozokwenza uzwe ubumnandi bokumkhonza. Ikhizi lenkosi lithi loyo seke wanambitha. Bakithi wanambitha. Hayi bafowethu ngoba kuyanambithwa. Loyo seke wanambitha. Wayesehlehlela emuva, sezibethelela uJesu. AmaHebheru lawo ake sifunde. Before sifunde asikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukusithanda kwakho, siyabonga izinto osenzela zona ezinkulu ngendlela emangalisayo. Uqinisile Nkosi. Mawuthi igolide nesiliva lingelakho. Siyababona abantwana babantu Nkosi bephila emoyeni ngoba igolide nesiliva lingelakho. Siyabona Nkosi abantwana babantu bephuma ezikweletini abangene kuzo ngoba wena unabo. Siyabonga Nkosi kakhulu. Dumo lonke lukufanele lungo lwakho. Qhubeka-ke Nkosi wenza umsebenzi nangaso lesi sikhathi. Ngihlale mina ngilalele. Ukhulume wena ngalolu daka olumzimba wami. Ngaleli dokodo elizodilizwa ngelinye ilanga. Sinesakhiwo silungisele sona ekhaya ezulwini. Uyadela uselapho. Uyajabula uselapho. Siyabonga nemisebenzi oyenzayo ekhaya lezi uyamangalisa. Uma beletha ubufakazi abantu ngiyamangala. Banye baletha ubufakazi bekhala inyembezi ngenxa zenjabulo, ngenxa yokubona amandla akho. Siyabonga Nkosi ukuthi ulifakazele izwi olubekile emlonyeni wami, ungifakazele Nkosi. Babone ukuthi ungithumile. Babone ukuthi angizithumanga. Babone ukuthi sekuyisikhathi lesi sokuphila impilo engcwele ngoba usuyabuza ulanda ibandla. Qhubeka-ke Nkosi wenza umsebenzi. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa, akekho njengaye. Sizoqhubeka nenkulumo yethu nentshumayelo yethu yomlindi. Kodwa-ke sizoqala kuMathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe banoyolo. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe, siyabonga kakhulu ngendlela emangalisayo. Ezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna ukuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. Bafowethu uNkulunkulu ufuna umlindi. Ufuna umlindi. Umuntu ozoma esikhaleni ukuze izwe angalichithi. Yilo kuphela amfunayo. Ubungeke uziveze. Ubungeke uzi-avail uthi inkosi ngikhona. Was-avail u-Isaya. Ezwizwe emva kokuvuma izono zakhe. Walizwe u-Isaya and he availed himself. Libuza lithi siyothuma bani, ubani uyakusiyela na? Wathi u-Isaya, thuma mina, nangu mina Nkosi. Kudingeka amadoda azozi-availa. Mangisho amadoda-ke ngihlanganisa nomama ngoba sonke singamadoda kumoya. Kudingeka amadoda azozi-availa, aziveze athi Nkosi ngithume, Nkosi ngigibele, ngikuse lapho uthanda khona. Ngike ngikhulume lento ngizoyiphinda.
Inkosi uJesu ngiyacabanga angazi uma ihlezi ezulwini kunendawo efisa ukuya kuzo njengoba yayihamba isesemhlabeni kodwa isikhathi sayo sokuphila siphelile. Abesethi kodwa ubani engizohamba ngaye? Ubani engizomgibela ngise laphaya na? Ongowenhliziyo yami. Won't you avail yourself? I'm just asking. Ngeke uzi-availe na? Ziningi indlela ongasebenza ngazo. Mhlawumbe ulele embhedeni. Awukwazi ukusukuma uhamba, awukwazi ukuzenzela izinto. Kodwa ubunga-transfer, ubukuthiwa ukwenzani? Bunga-forwarda lezi nkonzo uzise kubantu ushumayele. Ushumayele. Akekho ongenayo into angayenza. Bangaki abantu bathumelela lezi nkonzo? Bangaki abantu usubafaka ekhaya lezwi wena nje? Ngathi kunomvuzo omhle kangaka obuyisela isono ekudukeni kwaso uzosindisa umphefumulo wakhe asibekele inqwaba yezono ekaJakobe chapter 5 verse 19 and 20 ngesingisi James chapter 5 verse 19 and 20 ngesixhosa ekaYakobi uYakobi chapter 5 verse 19 and 20 kodwa wena usebenzisa. Hayi mina angi-understand kanti ufuna ungena kanjani wena ezulwini? Ngena ngazo zonke iy'ntuba ozinikeziwe, utilize them, ungene ezulwini. Hawu bafowethu, uyasithanda uNkulunkulu wethu, uyasithanda, ufuna sezulwini, usenzele zonke iy'ndlela ezihamba kweyodwa enguJesu. Iyodwa, ziningi kuye kodwa uyena oyindlela. Hhayi kuye kubaba ngaphandle kwakhe. Ake siqhubeke nezwi lethu elithi ngumlindi. Ezekiel chapter 3:17 to 21. Umprofethi ungumlindi, ungumqwayisi. Umprofethi ungumqwayisi. Sitheke sonke singabalindi, ungumqwayisi. Usuqwayise bangaki namhlanje? Ungakanani umonakalo uyawubona? Ubaxwayisile? Ake sifunde-ke, ndodana umuntu, ngikwenze umlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngalokho yizwa izwi emlonyeni wami ungixwayisele bona. Hawu bakithi, umsebenzi womlindi uNkulunkulu uyacela uthi ngixwayisele bona. Kishilo ngathi ufika umprofethi ame phakathi kwabantu noNkulunkulu anxusele uNkulunkulu. Ame phakathi kwabantu noNkulunkulu anxusele abantu. Njengamanje uNkulunkulu ucela simnxusele. Uthi, ndodana yami, ngikwenza umlindi kuyindlu yakwa-Israyeli. Ngalokho yizwe emlonyeni wami ungixwayisele bona. Lapho ngithi komubi uyakufa nokufa bese ungamxwayisi, ungakhulumi ukumxwayisa omubi ngendlela yakhe ukuba umsindise. Yena lo muntu omubi uyakufela ezonweni zakhe, kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Igazi lakhe ngiyolibiza ayisebenzi indaba yokusaba. uMatthew chapter 10 verse 28 uthi ningabesaba abantu ababulala umzimba basebengenzi lutho emva kwalokho. Mesabeni othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. So-ke xwayisa abantu. Uyakucela uNkulunkulu, uyakuncenga, uyakucela xwayisa abantu. Ngike ngajabula ekuseni ngithola iVN yomunye umntwana kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu uzimisele, uthi lo mntwana kaNkulunkulu ubanjwe ukuthi izono zakhe akazivumile, ubethi uyakholwa kodwa useyabona. Unento emshisayo, ufuna ukushumayela ey'koleni, noma uthe ey'koleni, noma uthe ey'tradini, angisakhumbuli, ngiyaxolisa. Kodwa okukhulu ufuna ukuphuma yoshumayela. Ufuna i-advice-ke kumina. Ngimnikezile-ke i-advice engikholwa ukuthi uzoyithatha ayenze, mayeseyenzile abe seqhubeka-ke nomsebenzi kaNkulunkulu. Bafowethu singabalindi. Kutheni ungabaxwayisi abantu? Kutheni ihlobo zakho ungazixwayisi? Kutheni abazali bakho ungabaxwayisi? Kutheni iy'ngane zakho ungazixwayisi? Uyazithanda pho lezi ngane, igazi lazo lizofuna kuwena. Wena ungumlindi. Bese kuzoba khona labo esingababoni abayifu lofakazi elisihaqileyo. Oyofika usuthola ezulwini, uthi uyabona laba awuyiphilanga insindiso bayisihogweni ngenxa yakho. Uyababona laba
waphila insindiso, wangena ezulwini ngenxa yakho, yamukela umqhele. Hawu Nkosi, mina angazi, yamukela umqhele ungene ulifa walungisela ubaba umhlaba ungakasekelwa. Khona abazozwa lawo mazwi. Awuthandi ukwezwa wena? Lahlo kubi, lahlo kungcola, ibangcwele phambi kaNkulunkulu. Ungathembisi into ungayenzi, ungathuki. Inhlamba ukuthi umuntu mayekuthuka bese uthi nawe umthuke exactly the same nhlamba. Noma ngabe usho ngenhliziyo umthukile. Yeke ukuhleba, khuluma ngamagama abantu bengekho, uzongena kuliphi izulu. Hayi bo, isihogo sikhamisile esilindele wena. Phenduka, ungangena esihogweni, uvume izono zakho. Buyisana nabantu owonene nabo. Hayi buyisana nabo. Kwaphela uma ungabuyisani nabo, ngeke bavume uye ezulwini. Ake ngisiphinde lesi statement. Uma ungabuyisani nabo, ngeke bavume uye ezulwini. Kanjani na? They will have a hold on you. Bazoba namandla phezu kwempilo yakho. Ake senze example. Sithi nansi intombazane wawujola naye ungakakholwa. Wasindiswa, waphenduka, wahlukana nje nayo ngaphandle kokuyitshela, wanyamalala. Ngosuku lokwahlulelwa uzothi uma usuthi ezulwini gqoke ezimhlophe, ifike nayo ithi nami Nkosi ngiyacela ukuya ezulwini ngigqoke ezimhlophe. Hayi ungcolile wena unje kanje. Nangu umandla nje engangijola naye. Uye ezulwini nje naye Nkosi. Mina ngihlukene ngani naye? Azange angitshele umuntu uyahlukana nami. Yazi ukuthi ngeke iye intombi yakhe ezulwini, kokujikiswa wena uhamba esihogweni. Yingakho kufanele ubuyisane nabantu ojole nabo, nabantu bantshontshelile, nabantu owenza izinto nabo, noma beniganga nabo nidudene. Confess your sins, apologize, xolisa. Khona bezokwazi ukuthi awuseyuyena ingxenye yabo. Xolisa kuba uthandana naye, azi ukuthi akuzuthi la nihlangana khona bese ngiqala la nagcina khona. Ngoba wena unjani? Ususindisiwe. Ungumlindi. uNkulunkulu ucela simxwayisele abantu. Ziningi indlela zokubaxwayisa. Uma uvuma izono zakho kubantu wenzani? Uyabaxwayisa. Asixwayiseni abantu bafowethu. Nami ngayinikezwa lo nkonzo, ngavuma. Ngayinikezwa ngavuma. Asivumeni izono zethu. uNkulunkulu uzosisiza. Sizivume nje kahle. Sibhukhe, sibhale, sivume izono zethu. uNkulunkulu uzosisiza. Ngiyamthanda uNkulunkulu, mthande nawe. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Uthi-ke ndodana umuntu ngikwenze umlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngalokho yizwizwe emlonyeni wami ungixwayisele bona. Lapho ngithi komubi uyakufa nokufa bese ungamxwayisi. Ungakhulumi ukumxwayisa omubi ngendlela yakhe ukuba umsindise. Yena lo mubi uyakufela ezonweni zakhe. Kepha yazi igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Kepha wena uma umxwayisa omubi, angaze abuya ebubini bakhe nasendleleni yakhe embi, uyakufela ezonweni zakhe. Kepha wena wophulile umphefumulo wakho. Madoda, ngifike ngiphula umphefumulo wami ngokuvuma izono zami. Ngiphula umphefumulo wami ngihambe ngixolisa abantu engonene nabo. Ngiphula umphefumulo wami futhi uma ngixwayisa umuntu. Anje lento engisho, uzofika ezweni uthi nampa abantu. Awubatshelanga, kwafanele ubatshele, bayesihogweni balandele. So yexwayisa, ngifuna ukuthini? Yephula umphefumulo wakho ekuyena esihogweni ngokuthi uxwayisa abantu. Letha abantu ekhaya lezwi. Musuthula yazi ikhaya lezwi ithula msindo. Ithula msindo ikhaya lezwi. Ngoba nombani mfowethu kunendawo engiphuza kuyo kumoya. Awuthanda ukungena khona? Ayingena nje ubone ukuthi kwenzakalani. Kanti ubhizi wena wenzani? Wakho umqhele wakho. Ubhizi wena wenzani? Uthuntutha amagazi azofunwa kuwena ukuze angabe angazi mina.
yazi ukuthi ile group indlela efanele ikhule ngayo. Uma ngempela sesiwu-10,100 yazi ukuthi kufanele ngabe ngiyabheklisha mina nokufaka abantu. Kufanele ngabe nje-ke kufike nje u-200 in one day, 200 in one day. Ngikhale ngithi hawu bafowethu baningi laba bantu. Kodwa khona abantu abazirelaxele nje ekubeni ukubuyisa umuntu kuzokufaka ezulwini. Hayi mina nifunani ngempela? Ake ningixoxeleni bafowethu, yini enifunayo ukuze ningene ezulwini? Nifuna kwenziwe njani? Ngizokwenza lokho enifuna ngikwenze ukuze ezulwini. Nifuna ngenzeni bafowethu ngiyacela? Ngoba ngifuna uye ezulwini mina. Angifuni ufike esihogweni. Angifuni ukuya ngedwa ezulwini, ngifuna ukuya nawe. Yini ufuna ngikwenzele yona ukuze uye ezulwini na? Ukufanele ukwazi ukuthi ukuvuma izono kunolayini. Sinolayini wokuvuma izono. Sengikhumbule enye into. Yekani ukunika abantu inamba yami yokufonela ukuvuma izono. Kubuhlungu ukutshela umuntu ukuthi angikwazi ukukhuluma nawe esekhuluma nami. Yekani ukunikeza abantu 072. Yekani. U-072 747 1533 inamba yokuvuma izono le. Khona abantu ababanikayo abantu. Yekani bafowethu. Kuney'namba ka-WhatsApp ezikhishiwe. Naye abasuyifonela bakhulume. Basha bakushoyo babhale phansi amagama abo ney'bongo. Hawu kodwa khona abantu abangafuni ukukhula la ekhaya lezwi. Kodwa angidlule lapha, angikho lapho. Ngibuza ukuthi nifuna ngenzeni zini ezulwini. Sengikwenzile konke. Angilale ebusuku ngenzela nina. Kuningi engikwenzayo, ngiyazinikela, ngiyakhuleka, nginika imikhuleko, anginigodleli lutho. Yini esele engakayenzi ukuze uye ezulwini? Inkinga ukufanele uyazi ngolayini, ulayini mude. Bangaphezu ka-8,500 manje abantu ababamba ulayini. Ulayini oku-2031 March. Mnyaka ka-2031 ngoMarch. Akukho-ke engizokwenza lapho. Batsheleni futhi labantu benu. Bangavele badimanda ukukhuluma nami ngoba nginabantu ababamba ulayini. Abakwazi umuntu ukuthi uyaqala ukungazi manje usefuna ukukhuluma nami. Laba abantu ababekezelile iminyaka emingaka belindile. Hayi bafowethu asikhuleni. Kodwa-ke ngiyanxenxa lethana abantu. Asambeni sezulwini. Asambeni sezulwini. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke. Simbonge uNkulunkulu wethu. uJesu Kristu inkosi. Hayi awusho futhi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mosho kathathu ngiyabonga mina. Abafikayo sibingelelana ngalokho bafowethu. Isivumo lesi sithola kuFilip chapter 2. Qale kuverse 9 ugcine kuverse 11. Sona sikuverse 11. Kodwa ufunde nje uzosizwa isivumo lesi. Ngesikhathi uzivuma udumo lonke luya kuNkulunkulu Baba ezulwini. uJesu Kristu inkosi. Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithanda ngalo, siyabonga ngenkonzo. Basizeka abantwana bakhe ezindaweni zonke bayidlulise, bathole umvuzo ngalokho, bayiforward ngendlela abangazama ngayo, ubabusise nabo. Siyabonga-ke Nkosi, sesiyazi ukuthi asikwazi ukulandwa ivangeli lingakagcwali umhlaba wonke. Akube yilo naloyo adlale yakhe indima etforwarda lezi inkonzo ukuze ivangeli ligcwale umhlaba wonke. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande uthi uyavalelisa. Amen. Sambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, semdumisa ezindaweni zonke. uNkulunkulu wethu muhle. uJesu Kristu inkosi.